Sani sanibonani Jumelang abshini lelo bakwethu lapha ngwami kunezihlahla ngiyazi ukuthi namangala ukuthi hayibo kanti Mkhulu namhlanje kuze sabona izihlahla eziningi kangaka lapha ngokwethu thokozani bantu abadala namhlanje kunezihlahla different kunezihlahla kunamakhambi kunezinto zokuphakamisa abantu kunamandla enwabheka emehlweni la nibheke khona bakwethu izihlahla lezi ziyahlukahlukana ngamagama nangemisebenzi yazo nangemali yazo. Okay, ngiyocala ngikhuluma ngesigubhu, isigubhu nasi la isigubhu. Lesi sigubhu lesi igama laso kuthiwa umngoma. Kuthiwa umngoma. Umngoma nangu bakwethu. Umngoma. Kungani Mkhulu igama lalesi sigubhu lesi kuthiwa umngoma? La Hoti laba ukuthi asikho isigubhu sika 10,000 sika 5,000, isigubhu sika 6,000 sika 8,000 cha. Igubhu zika uthi sicala from 30,000 deposit yakho ukuya phezulu. Umngoma isigubhu sezangoma. Isigubhu sezangoma. Uma umuntu kuyisangoma, isigubhu sakhe lesiya umngoma. Wena umuntu ofuna amathwasa, wena umuntu ofuna kube namathwasa kushawa isigubhu kwenza umsindo endlini, usidluba intwaso all the time. Isigubhu sani samathwasa lesiya umngoma. Lo mngoma lo usiza abantu ngendlela eyisimanga, usebenza ngendlela eyisimanga nangu uyawungoma. Umngoma uma ngophakamisela isangoma ngiphakamisa umngoma nge20,000 rand. Igubhu zika Hoti siqala from 30,000 rand. There is a reason ukuthi why umngoma kuyimalini kuyi20,000 rand. Makhosi ngisakhuluma nawe njalo. Bese ngiza ngalana ke. Na indoda yasethuneni. Indoda eyasethuneni le. Lesi kungane Mkhulu ibiza ngokuthi indoda yasethuneni. Lana ispoki. Lesi spoki lesi isipoku esebenziswa abantu abathi bona bafuna ukuba namehlo kamoya amakhulu, ukuba namehlo kamoya ukuthi wena ufuna ukubona uphule umuntu uzuphula igama, uphule umuntu ufana noMkhulu Hoti mase ephula kahle mase khipha indaba zomuntu ashaya amagama ashaya yonke into. Na indoda yasethuneni lesi isigubhu lesi isigubhu sani sokubona. Lesi isigubhu lesi Mkhulu kuyimali lesi isigubhu lesi sokubona. Isigubhu lesi uma ngupha sona lesi isigubhu ungizwe kahle imali yakhona i30,000 rand uma ngupha lesigubhu lesi. Uma mina ngusebenza ngaso, uma mina ngusebenza ngaso ama price ayahluka ukuthi ufuna ukuphakamisela ngamalini. Ngiyakuphakamisela nga50, ngiyakuphakamisela nga20, ngiyakuphakamisela nga10. Ucabanga ngazi ukufa ingqo zakhona ukwenze ini. Kodwa uma ufuna kuyisigubhu kuze nawe phela ukwazi ukuthi ube nesiluleko sokuthi abanye bakwazi ukuyenza is30,000 deposit yakhona. Makhosi amakhulu. Isigubhu lesiya umngoma uma ufuna nje ukusebenza ngawo umngoma ngiyakusebenza ngo10,000, ngiyakusebenza nge15,000 ngisebenza nje ngaso angikuphi isigubhu makhosi. Siyangena ke masiyanyuka. Mina Mkhulu ngisemathendeni ngisebenza ngamathenda mayibabo. Yebo ke wena Mkhulu okhulayo nangu amathenda asaqala nangu. Angikhulumi ngomuntu okhuluma ngamathenda ukuthi mina Mkhulu ithenda lami ngiyenza ithenda leka 2,000 rand ngikhatha utshani cha. Ngikhuluma ngethenda manje amathenda wabantu 500,000 umkhulu osakhulayo lo isigubhu esikhulisa umuntu osasemusha emathendeni umkhulu okhulayo. Lesi isigubhu sami lesi i-deposit yakhona ungizwe kahle umkhulu okhula i-deposit yakhona is 50,000 lesi 50,000 umkhulu okhulayo ungizwe kahle. Ngithe ngathi ungoma 20,000 ngeza la kuwena indoda yethuna esikhulisa emathuneni ispoki ngathi kuwena 30,000 umkhulu okhulayo is 50,000 rand umuntu wani wamathenda. Okay, mina manje Mkhulu ngumuntu osekhule kakhulu emathendeni. Umuntu oshaya amathenda abo 72 million abo oil rigging ma mining kuphi na kuphi miduphi phethwe yimi nani phethwe yimi sizala kwena. Ikhehla ke leli isigubhu sami ikhehla ke leli leli khehla leli lona isigubhu lesi anguniki sona uma ungena 100,000 rand nasi isigubhu sami isigubhu samathenda amakhulu ilesi isigubhu sami lesi. Mina Mkhulu ngidila ngamathenda amakhulu kakhulu nasi isigubhu sakho. Mina Mkhulu ngisakhula emthemkhakheni wethenda. Na Mkhulu okhulayo nalikhehla nangiyawungoma.
nasibukhe. Okay ke, ake simuve. Mina Mkhulu ngumuntu othanda ukuyaziwa, othanda ukuthi yonke indawo mangena ngifana nabo Julius Malema. Ngidonzwe ngapha nangapha, ngifune ngapha nangapha, ngifune ngapha nangapha. Nasi ezigubhu sakho. Be famous. Sezigubhu sakho. Nasi ezigubhu sakho. Be famous. Ufuna ukuduma yonke indawo, nasi ezigubhu sakho. Nasiya isigubhu sakho. Sigubhu selibso la sona baraki matsibeya. Soyaziwayo matsibeya. Sekisifile ipuya leli milayeso ke matsibeya. Matsibeya utsibuya everywhere ngoba utsibuya de isigubhu sele sakasile. Then ke ake sihambe siyobona isigubhu sika Mkhulu ugogo bakwethu. Uhloniphe ugogo. Nangu ugogo ke ngkhulu mangu. Obari ke ngkhulu mangwane kaSizulu bari ke auntie. Nangu auntie. U-auntie bakwethu isigubhu sabantu abashonisayo. La ngithe ngathi 100,000 angunika umungenayo. Ole akabuya ke bukayi matsibeha. Matsibeha hawumatla obatla ba famous ekatsela mihlolo. Kuyawufa yena from 60 upwards. Silale ku auntie nangu gogo bakwethu. Ugogo thina ngakumashonisa. Abantu abadila ngendaba zokuthi bona mina Mkhulu ngidila ngokuthi mina ngilo umuntu loyo othi mina ngifuna ukuthi imali yami ibuye uma umuntu ethathe imali yami. Na ngiyakutshela ke omashonisa ke nasigubhu sabo. Ngikuma ngomashonisa, ngikuma ngamashonisa umuntu obolekana nge50 rand bakwethu. Besathi uyashonisa. Imali yakho nobuya i75 rand. Ngikuma ngomashonisa la. Umuntu mefike ethi ngifuna 40,000 ayikhiphe manje. Nasigubhu sakho. It's 45,000. Isigubhu somashonisa 45,000. Lesigubhu lesingisiמיxa nomphimbo wombuso. Kuze lo muntu lothi meboleka imali yakho nanoma athi uyahamba uye eChina, imbuzi lethi lethi imali ka-auntie ikwazi ukuthi ikwazi lethi imali yakho. Le mbuzi imbizi naye kuphi akana peace uma nje imali yakho ike na gogo auntie. Agere bese ribua ka sigubhu sekeneletseng se isigubhu samsogcina bare ke maphahama. Lesigubhu lesami kuthiwa maphakama isigubhu esisebenziswa abantu abathi mina Mkhulu ngifundile, ngiyasebenza, I'm a practicing lawyer, I'm a teacher, I'm a nurse, what kodwa uthanda ukuthi ukhule within the realm lokuyo, within the practice lokuyo. Uthanda ukuthi usuke from being a nurse, being a what, more health department or rather be something kuleyo category leyo kahle. Uthanda ukuthi lokuphakama nemali zakho zokusiphakama ukwazi ube nemali. Uyi-teacher, uthanda ukuthi ube HOD, uthanda ukuthi ube yini till ube principal, till uzephume uhambe bawuse department. Maphahama kiyo isigubhu sawo. Deposit ya maphahama yona high beat yona ke bukayi 30,000. Maphahama okhona uphahame usule mosiyaro unzo ya pili. Maphahama ngasiwili naka umaphakama ngiphakamisa uma ngunika yena umuthi ngimixa nolunye uphondo lesinye isilwane esingozi kakhulu. Mangakhuluma ngaso la angaze ngangena engozini, kodwa ifuna lo phondo lalo sisilwane leso ngize ngithini kodwa kuyathina uMkhulu Hoti sabantu abasebane ama connection amakhulu. Uma kanjani sicela uma zishonile ukuthi babarekisithe or noma umthetho ongavumi, kodwa kunzima kakhulu. So into kanjalo nje angizokhuluma ukuthi isilwane sini leso into enjalo nje bese ke sithathe futhi namafuthi bese siyamixa lesilwane lesi kulesigubhu lesi nezinye izilwane eziningi engithi mhlawumbe siyayifaka la emaphahama. Sifuna izinto ezinkulu lesigubhu lesi uzukwazi ukuthi uphakame. Igubhu zani? Igubhu zonke lezi ungizwe kahle ezophakama. Igubhu zonke lezi ezophakama. Igubhu zika Mkhulu Hoti zonke zihamba ngemithetho eyi-1.
umthetho wesigubhu sami awubulali uma unaso. Umthetho wesigubhu sami uma unaso awenzi into ezimbi. Umthetho wesigubhu sami uma uba nemali, you make sure ukuthi you give to the poor. Uyaphana, uyasiza. Ilezi zigubhu lezami lezi ngendlela ezengayo. Ningabakhohlwa. Izigubhu lezi omngoma, ogogo, ndoda ehlathini, kuthiwa yini, iphakama, angithi ile amakhulu labo ilezi zigubhu lezi mhlawumbe. Matsibeha ukwazi ukuthi ukwaziwe, ikhehla, angithi ikhehla elikhulayo, zonke lezi zigubhu lezi mkhulu adila ngazo. Lana bakwethu awuthwalanga. Bona le zigubhu lezi angikuthwalisi. Inyanga azikhulumeni amaqiniso. Kunezigubhu zokuthwalisa, kunezigubhu engasona ithwalo. Abantu sebasala ukuthatha igubhu bathi bayathwala. Lana awuthwaliswa, uyaphakamiswa. Hawurweswe, waphamisiwa. Ilezi zigubhu lezi igubhu zenyanga yompendo mkhulu, inyanga yonkulunkulu bakwethu yaziwayo nayi imithi. Abantu abaphile, akulunge abaphile abantu. Into zilunga aphakame. Umuntu webusiness thintana uMkhulu Hoti. Bantu ba business stop lento lokuthi nichenye isabuza kumina. Inama celebrity. Sisebenza ama celebrity abaningi kakhulu. Sengisebenza ama politician abaningi kakhulu. Yekela lento ukuthi nichenye nisabe ukuthi nobona abantu. I know how to deal with clients. Ama celebrity ngisebenza abaningi kakhulu. Baningi abantu emhlabeni baphakamisa. Woza kumina ngusebenze kulungisele ukwazi ukuthi ukhanye ukwazi ukuthi uphakame namoza ngale ndlela okuyona. Uyasabuza kumina ukuthi uzobona abantu. Mina ngisebenza abantu abama celebrity na politician ngendlela yabo, in a private way, because I know that you enjoy doing things privately, in a private place, in a private sector, in a private room with a private or angazi. I get say spirit or air or what. I know. So musana kuyiqhenya. Tholana usizo sokhona. Tholana usizo usasekhona usatholakala. Lobo nganyanga yompedi nyosizakala. Senisizakele already ngoba sengenile kumina. Makhosi amakhulu, makhosi amahle, makhosi amadala, makhosi amakhulu. Umuntu lesi professor soprofita moya waha wagrekha. Lesigubhu lesimungu ufake sona. Uma uphatha umoya umoya wakho uza kanjalo ukhipha indaba ezingisabeka kabi. Uma umsayoni uprofita esontweni uba uprofita ngendlela esimanga. Makhosi amakhulu, ngiyakhuleka ngiyabonga.